Asiphiki likhona uthando, kukhona ukuthanda umuntu ukuze kweqe, kodwa likhona nedliso bafowethu. Hlezi sibezwa labalaphi bendabuko besho ukuthi mina umuntu ngingamenza kuthande ngokuthi ufaka igonogono khona ezokuzwa kakhulu, ufaka inzipho yabo khona ezobambelela kuwena. Zonke lezo zinto igcine seyidala icancer kumuntu mangabe sekwenza ama check-ups. Uthola ukuthi umuntu useyashona. Omunye uthola ukuthi usethanda omunye kakhulu agcine seyibulala yena namabulala umuntu athandana naye nezingane. So izinto enjengalezo bafethu ziyalapheka. Kuphela idinga ukuthi uyisukumele mawukuthi uyayisola. So nawe ke mawukuthi usola ukuthi unedliso mhlawumbe udliswe umuntu okuzondayo umthakathi noma mhlawumbe udliswe ngesilwane ebusuku. Baba uDubu uyayilapha zonke lezo inhlobo zamadliso. Ulaphayana eMgababa ngasemfezi Tavern. Kodwa ke njengamanje use Cape Town eCarrisfontein kwaMakoti Rank. So inamba ongamthola kuyona yocingo u072 544 6279 072 544 6279. Ulaphayana eCape Town njengamanje eCarrisfontein kwaMakoti Rank uzohambe khona ngomhla ka5 kanje abuyele ekhaya eMgababa lapha khona ahlala khona ngasemfezi Tavern. Ubaba Dube kunalo ikhasi futhi lika YouTube ungamsesha uthi Dr Dube TV umtholeke la khona ku YouTube khona uzokwazi ukubona izinto ayilaphayo. Kuningi ka kulaphayo futhi ekuthinta imizimba yomuntu. So ungasondela ke kuyena kule namba engiyishilo. Ngiyabonga. Ndifuna ukwenza kanjena. Ndifuna uthetha isiXhosa kuqala. Andifuna ukukhuluma isiZulu vele ngiyasazi ngiyasikhuluma. Kodwa ndifuna lento uyibeka ngesiXhosa. Ndithi umkhulu makwande apha thatha khona ngitsho nabalela ukuthula bamphakamisele. Mina ndihlala ekudeni kabi. eEast London ezantsi elwandle. Ndihlala eEast London straight. Ndasuka apha ndawukhwela la eKZN ndathatha iteksi ezibheke eMgababa. Ndayithola kude impilo. Ithi ke intetho yamaXhosa usizo ngeke ufane ulithola apha ekhaya, ulithola ezizweni. Ndifuna ukuthi ndiphakamise iflag kababa uDube izogcina ihamba ama-province ngama-province. I-Eastern Cape lesithetha ngayo. Izawuthi Western Cape, isuke from Western Cape to Northwest. Vele nami ivangeli ndiyayishumayela ngoba namona ngosizi endalifumanayo. Umkhulu ukhe wafumana abantu eCape Town befowunela mna ndabadirector kwaMakoti. Zange ndiye Wallaston kodwa namhlanje utata uKhwalo bathe enkosi. Eyi tata ndingathetha kube kusasa ngale ndoda. Xolo ukuthi ndithi le ndoda ngumkhulu kum. Ngumkhulu kungoba ndi-excited ndiyavuya ndithe enkosi baba uDube. Izinyanya zakwenu zikuvulele. Yanga nabantwana bakho ngokunjalo. Ndithi mabaphakame. Andifuni le legacy kwababa uDube izitshone. Xa ndinengxaki mina indawo yami yokhalela madoda. Ndithe enkosi.